singakanani nobekeze Komisitha zami singakanani nobekeze yobekezela. Sanibonani ugogo umsele kulo okhulumayo enimaziyeni ke nimbone nje ekhuluma nani ngesinye ikhathi la ku YouTube. Namhlanje nginizela nokunye ke futhi namhlanje ngoba usuku nosuku ngiza nokunye. Ingakho kufanele nilandele ikhasi lami ngoba usuku nosuku engisuke ngizokhuluma ngawo ngisuke ngikhuluma okuhlukile okusuke kufanele ukuthi ukuzwe. Namhlanje ngizokhuluma ngabantu abanezimoto nabasazothenga izimoto ukuthi kunomuthi la esinawo okwazi ukukusiza ngalendlela esimanga mhlambe nike nibona abantu ezimotini zabo engathi bafaka odoli bahlobisa izimoto zabo. Kusuke kungeve ukuthi bahlobisa izimoto zabo kusuke kukhona into ekhona lapho kulo doli. Nathi ke sinalo muthi ke la ekhaya okuyiwona osebenzayo ovikela emotweni uvikela ukuthi umuntu ngisho ecabanga ukuzontshontsha imoto yakho agcine ngokucabanga angakwazi ukuyintshontsha. Ngisho ofisa ukwenzani kuyona banamehla amabi ngisho abafisa ukuthi uvelelwe ingozi ngisho abafisa ukuthi kwenzakaleni kuwena ngalowo moto ngoba benomona. Lo muthi uvika lokho ukuthi cha naba nomona babambeke ngqi agcina umuntu ecabanga into ebefisa ukuyenza ingenzeki inhlobo. Namhlanje ke ngithi cha ke ngizonikhombisa nanku umuthi wami nginawo. Nanku lo muthi lo ongaleli ibhodlela leli. Lo muthi lo uma uzowusebenzisa unoma udinga mase ungifonelile mina ngiyakutshela ukuthi uma udingiza nonodoli wakho omncane nje nawe ongawuthanda uthule ngemotweni futhi ongazonakeka ukuthi uyintoni emotweni. Ngesikhathi ma usufika nawo lo nodoli siyawuhlinza lo doli suvule phakathi bese sifaka nanku umuthi. Bese siyawuthungela bese wena uzothatha unodoli wakho uyolengisa emotweni njenganento engathi uhlobisile uthola udoli lokunqebuza emotweni kanti uhlobisile nje hayi ngoba uhlobisile wena mnikazi wawo uyazi uhlobisile. Kunomuthi okuvikelayo lo ozothi ma uphuma uhamba kuthi uthatha indlela njende utshela ukuthi mhlawumbe uyawubongela ngento ozoyibongela ngawo uthi wena sibanibani wakasibanibani ubongele utshela ukuthi njengoba ngihamba ke manje ngifuna ungivikele ngisho emaphoyiseni ngingavelelwa yilutho ngethembe wena ndoda yamadoda uvike yonke indlela engihamba kuyona abafisa ngenzakala kube endleleni kungenze wena njalo ubongela ngendlela ozowubongela ngayo. Mina ngiyakutshela nje ukuthi ungawubongela ngisho ukubongela noma uqambe igama la ukuthi lo muthi wami ngizokwenza nje example yokuthi mhlasimbe ngingathi nje ngase ngithi mhlambe ubani ngithi mhlambe indoda endala mhlawumbe ngiyalinganisa uzoshobana nawe ngendlela yakho mhlawumbe uthi cha indoda endala siyahamba manje siya endaweni ethile ngibeka wena ke manje uzoba wena unogadi wale moto njengoba ngihamba nje noma usuphuma kuyona imoto usho kanjalo futhi ukuthi ngicela kube wena ozogada le moto angifuni umuntu ozoyithinta le moto ngicela ukuthi bonke abantu abacabanga ngale moto bese uyabakhathaza ubaqobe bengakwazi ukwenza lutho. Ngiyacela ke indoda endala ukuthi njengoba sihamba nje umbheke ngibeka wena njenge ephoyisa ibodyguard uqobo la kule moto yokuthi uyivikele ezintweni zonke ngisho cabanga ngokubi ofisa ukwenza into embi nofisa ukungenzela into embi mhlawumbe ngingqike nemoto wena ozovika uphi ibongo zawo ukuze ujabule ukwazi ukusebenza ngendlela leyo ufisa ukuthi isebenze ngawo wena ozowenza ube namandla kakhulu ngokubongela kwakho nangokutshela kwakho ukuthi wena ufuna kwenzeni. Nanku lo muthi ungaleli ibhodlela lo muthi lo kanjalo nje ngufaka kunodoli suthungela unodoli bese uyawuthatha nolengisa emotweni usufika uyawutshela ukuthi cha umsebenzi wakho ozowenza la emotweni yilona lo ofisa kwenziwe iwona uthi nje yilo ngoba angifuni bekhona noyedwa umuntu ozocabanga ububi ngale moto ngoba kukhona ukuthi uthenga imoto noma suwayithenga kodwa kunabantu abanenhliziyo ezimbi abangakufiseli ukuthi ube nento enhle abafisa njengathi njalo noma uhamba ungagingqika nayo le moto noma ivelelwe okuthize. Lokho ozokubika la ukuthi nalabo abacabanga lokho makungenzeki ngeke kuze kwenzeke. Awubizi kakhulu lo muthi kodwa umsebenzi wawo mkhulu. Uma udinga ukwazi ngawo lo muthi noma ufuna ukubuza uzoyithola inamba kaGogo Umseleke enzansi la ibhalwe khona bese uyangithinta uzwe ngalo muthi osebenza emotweni. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nilalele ngiyacela ukuthi nilike ningifollowe
ni subscribe ngoba ukuze nikwazi ukuthola konke ngisuke ngikukhulumile ukwazi ukungena nakunina nikwazi ukubona ngiyabonga kakhulu gogo Mseleku sokoza amakhosi amakhulu